Siphinde sinibingelele babukeli be-channel nabe-YouTube yonkana nje wonke umuntu okhona ku-YouTube siyambingelela. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-share, ni-like. Namhlanje ke ngizokhuluma ngendaba yemali esheshayo futhi engena endlini noma ingene ebhange. Hhayi lo msangano lo onihlale niwubona ku-Facebook. Ngizokhuluma ke mina-ke ukuthi-ke le channel-ke inhloso yayo ukuqwashisa, akusikho ukudidisa noma ukuphazamisa. Kukuwena-ke ukuthi ucabanga kanjani. Kodwa uma ucabanga ngekwezinga eliphezulu uzoyi-understand-a lento engikhuluma ngayo. Asifani-ke ama-level ethu nanendlela yokucabanga ayifani. Yabona lama ngoba ngikhuluma ngendaba yemali esheshayo. Laphana kufike kuhlale incithabuchopho. Uyamthola umuntu laphana owenze i-theology, iy'fundo zebhayibheli noma engazenzile kodwa one-experience noyisazi sezinto ey'phathelene nebhayibheli ongakuchazela yonke into uyi-understand ngaphandle kokuthi kube khona into ayisebenzisayo ewumuthi othize. Uyamthola laphana umuntu oyinyanga noma ozenza inyanga. Uyamthola laphana umuntu oyisazi ngezinto ze-tax, intela. Uyamthola umuntu o-understand-ayo nge-N_C_R laphana ngezinto zaka-National Credit Regulator Authority. Labantu uma behlangana-ke baye mase behlangene mase beyikhanda-ke lento yabo ukuze wena uma ufika ufika njengomuntu odinga usizo oxakekile uzolalelwa yilo, mhlambe nje uzwa kuthiwa kunomfundisi othize owusizo lapha noma inyanga ethize. Mose uyaya khona uma ufika nifike niyixoxele nje kathi nisaxoxa they are very caliber ukuthi bekwazi and intelligent ukuthi bekwazi uku-understand-a inkinga yakho futhi bekufake imibuzo lo osuke ufeyisene nayo ngaleso sikhathi kuya ngokuthi wena ukhetha ukuya kubani. Ekufake imibuzo ngale ndlela yokuthi mayexoxa nawe ugcine udisclose some of the private information. Ngicela ukwenza nje isibonelo. Uthole ukuthi uthisha noma mhlawumbe uprincipal noma uyi-chartered accountant somewhere noma ummeli endaweni ethile okanye nawe umfundisi ngoba laba bantu abadili ngabantu. Lento yemali akusetshenzwa ngomuntu ongenayo imali vese, kusetshenzwa ngomuntu onayo imali kodwa obhajiwe mhlambe eyinkingeni. Asithi uprincipal noma ummeli uyafika uyaxoxa nalo muntu lona uze mhlambe uze kumfundisi ekuchazela ukuthi hayi lento kanje iqale kubambe ngendaba yenkolo. Mase yakuchazela ukuthi lento kanjena ukhona umuntu engaxhumanisa naye ongakwazi ukuthi ekusize. Musu uphinde uveza wena ukuthi nayi nenye into embi nje ngiyasebenza impela ngi-permanent sengineminyaka kodwa manje inkinga yami ngilentozile ngibhajwe ey'kweletini iy'kweleti ayifuni ukuphela. Mase eyi-calculate eliminate ukuthi lezi y'kweleti ekubuze nje kahle iy'kweleti ey'ngakanani. Musu uyasho ukuthi ena mase ebona ukuthi hhayi into engakhaveka le. Mase ekhulume nawe mase ekukhomba komunye evele ekukhombe ethi ena hhayi lento yakho ihamba nedlozi. Awuthole umuntu khona umuntu engimaziyo eyinyanga okwazi ukudila nezinto ey'kanjena. Akushiwo-ke lapha iyinyanga lezi ey'ngomfamfabulane ey'nemadlana yabo. Mhlambe nje iy'kweletu zakho zila ko-15,000 noma ko-14,000 kodwa uyasebenza u-permanent futhi uyayithola isalari yakho. Mase bekukhomba kulo muntu oyinyanga uzofike-ke lo muntu oyinyanga-ke kuhlangene la kodwa wena wazi kudlalwa ibhola ubani? Uwena. Efike lo muntu ekuhlolele inhlolo yakhe izoba based kwizinto kade uyixoxa naloyana. Mase bexoxa naloyana okwazi ngey'ndaba ze-tax nezinto zalento zaka-SARS nalo owazi no-credit account. Mase benza wena udisclose noma u-reveal-e i-information yakho yey'kweletu. Mase bethi letha imininingwane yakho yonke
muse uyikhipha ngoba uzwe nenhlolo ingathi ishaya emhlolweni. Mase uyikhipha imininingwane yakho, asithi nje mhlawumbe ukweleta 12,000, 13,000, 14,000 iy'ndaweni ezahlukahlukene yabona ikubambile lento mhlawumbe ukhala ngokuthi uswadlelwa nento eyimoto. Ukhona oyikhadila laphana ozokwazi ukukhanda iplani yokuthi kube nendaba yakho yokuxazululeka, nokwazi ukudila no-credit bureau, udila nama-credit account. Mase uyasho ukuthi ukweleta obani nobani, bese isho nabantu obakweletayo nje personally, ubasho ubhale nemininingwane, kwenzise nje yonke i-process, ubone nawe ukuthi nayi la kuyasetshenzwa mhlambe usuku lonke nidila nalento ngoba ama-risk taker. Mase-ke ekutshela ukuthi ena landa amakhandlela akanje, ewachaza amakhandlela ongeke uwathole kalula, hhayi la makhandlela ajwayelekile awo-yellow and blue and red yabo, kodwa nalo liyaba khona. Banalo abawadayisayo, uthola ukuthi banawo bethi hhayi ungawathola khona la, kodwa awavamisile-ke ukushipha. Mase uyithola lezi zinto zonke, masethi-ke uyakwenzela nkathi ekwenzela leya nto yakho, i-information yakho ithathiwe. Uma ngabe ukweleta ey'tolo, lo wekhadila wenza umsebenzi wakhe, nalo wasey'tolo wenza umsebenzi wakhe. Mase lama-akhawunti eyakhokhelwa ngaleyana wena ungazi, uthole ukuthi asekhokhelwe nalabantu laba okade kuthiwe labo abakweletayo nje esandleni bathi ngoba mase usebenzise lento kanje kanje kanje, kuthiwa ubophatha nesikhwama esimhlophe lapho esishasha, ungakhulumisi muntu, ungaxoxi namuntu, ubuye uze la sizosetshenzwa lesikhwama lesi. Mase ziyalungiswa zonke izinto, kuthiwe after a month or noma after 3 months, or labo bakweletayo o-cash on hand, le izimali ey'ncane, kuthiwa after 7 days ubobafonela noma ulinde i-call kubona, uyishiyile ney'namba zabo laphana. Yonke imininingwane nje yakho kahle kahle, into yakho yonke isiphethwe yilabana, ifayela lakho liqoqiwe, akusilo lodwa, maningi namanye ukuthi wena awazi kodwa wawufike ngumfundisi. Isetshenzwe-ke into yakho, ibhekwe ukuthi ingalungiseka kanjani, ibhekwe ibonakala ukuthi hhayi ingalungiseka. Mase ubuya nalezi zinto ekuthiwa ubuya nazo, ubuye nanesikhwama lesi esimhlophe, makuthiwa esimhlophe ney'ndwangu ey'thize. Mase kushiswa nalamakhandlela, kwenziwe unikwe nento ozoyisebenzisa ukuthi uyisebenzise iy'nsuku zibe ugwetshwa. Khona nabantu abaphithizelayo la, abangathi khona izinto abazenzayo yabo ukuze kubonakale ukuthi kuyasetshenzwa, kodwa wena into yakho kuthiwa ungalokhu uxoxa kubantu ini. Nalo waka-SARS uzodila nawe, nalo wama-credit account nowasey'tolo, mase ziyakhokhwa lezi y'kweletu, mase ziyacishwa uma ikhona indlela, ngoba phela laba bantu imigulukudu emidala, zicishwe yonke into ibe right. Mhlawumbe negama lakho selaba ka-credit bureau ilungiswe, uze usuthola ama-call, ufonelwa yilaba bantu ethi hhayi ngibona imali kanjena, utsheliwe wena ukuthi hhayi ubobafonela ukuthi isilungile leya nto. Uma bengakufoneli, ubafonele ethi umuntu uthi sengulungisele leyo nto, umuntu ethi hhayi ngiyabonga. Uyabona ngithi la bantu baspende u-14,000, mase isikhwama lesi kungenwa naso entweni ekuthiwa isigodlo or i-alt, uma uthola ukhuluma ngesiNgisi, ngoba lento ivamise ukuthi ixube nabantu bangaphandle. Mase kungenwa nayo entweni eyisigodlo, wenziwe nawe, wenzise imigilingane, kubuye ungathi uyagcatshwa, kubuye kufakwe nomthandazo phakathi, kubuye kukhulunywe ne-language yama-officials yabo e-high, and then ugcine nawe uyi-understand-a lento. Uma usuthi or lesi sikhwama lesi mase kuthiwa sizokwenzela nje isibonelo ngendaba yemali engena endlini, noma engena ebhange, ufuna kuphi, uma usuthi wena hhayi ufuna ngathi ingangena noma yikuphi la engase ingene khona. Mase kuthiwa angithi uyasibona lesi sikhwama sakho lesi, khona esinye esifihliwe la phambi kwakho, kuthiwa angithi uyasibona lesi sikhwama sakho, mase kusithelwa naso, kubuye nesinye, angithi wawusilethe ngalesi esifana naso ncemishi lesi sikhwama, kufakwe mhlambe u-3,000, kuthiwe angithi yiso-ke isikhwama lesi, ungasivuli, usithathe ufike usibeke endlini, usimboze ngale ndwangu, mase ukhanyisa lamakhandlela, uwabeke ezizungeze. After for such a time, muse uyahamba, ungaxoxeli umuntu, wamxoxela umuntu lento izobaleka. After such a specific time, muse uyahamba uyovula lesi sikhwama lesi, uyasibona yiso vese, angithi wasiletha in advance,
ukuyilungisa kahle lento nabo bahlezi benezabo. Nangampela uthi uyabona kungena ama-message aqhamuke ey'tolo bathi your account is paid up, ushawe uvalo. Uthi uyabafonela labo bakweleta lezo imadlana, uthi uyabatshela ukuthi leyo nto yini sengiyilungisile, bethi hawu siyabonga ngiyitholile i-message, hawu ngiyabonga kakhulu. Uthi ufone qhamuke ne-message yakho credit bureau ukuthi hhayi igama lakho li-clear manje seku-right, usuvumelekile. Ubone nawe usangane ikhanda uwu-principal noma uwuthisha noma uwumeni, ubone ukuthi how this thing is possible. Bakutshelile lapho ukuthi ubone, uyabona bahamba ngey'moto ezinhle ezimnyama, iy'moto eziwuhlobo oluphambili. Bakutshelile laphana ukuthi usibona nathi nje sikanjena yiyo lento le, kodwa iyimfihlo akutshelwa muntu lento. Ungaxoxeli muntu, uma uxoxela umuntu lento iyadilika ngoba iyakwazi ukukuzwa. Kuphela nomndeni wakho ungawutsheli, akufi umndeni la, awuthwali awenzi lutho. Excuse me. Nangampela uma kufika leso sikhathi ekuthiwa uboyo-check-a ngaso uthi uyagijima usadidekile, ubone kulunga izinto, zonke izinto zakho uyibona impilo yakho ibuyela back to where it was from. Hhayi nawe ubone ukuthi hayi, eyi usuyaqala nawe nokushintsha istephu uma uhamba uyabona izinto yikahle manje sey'qondile uma usuyaya kulesiya sikhwama lesiyana. Kuthi uma uthi uyafika ufice khona u-3,000, ucishe uwe phansi uze uwuthathe ubuye usibeke phansi uphinde uthathe ubukisise uthi uyabheka uthi ubafonele, hayi manje kuthiwa hamba othenga into ofuna ukuyithenga, imali le, hhayi asidlali lana. Ikhona-ke kodwa imali oyikhokhisiwe yabo nawe encanyana, angithi yabona ukuthi kwenzeke lento engaphezulu kwalo 3,000, angithi yabona. Mhlawumbe kuthiwe hhayi okwamanje ungakhokha nje u-10,000, shuthi bona bazoba extra ngalo 3,000 mase bekhokhela iy'kweletu lezi ezinye, shuthi ibona abaculayo. Beku-14,000 sebewukhokhile mase kuba shuthi u-7,000, shuthi abakuthole kuwena u-3,000, yabona. Shuthi ubatholile wena imali bona uzuzile wena. Hhayi-ke emva kwalapho-ke ubone yonke into bafanele bethi hamba uthenga, uhambe uyothenga esitolo, bethi hamba uvule ne-account entsha lapho wawuthi uvalwe khona. Bahambile bona bawakhokhela ama-account, baxhumana nabangani babo. Uthi uyabheka yonke into, kuvuliwe i-account entsha manje kuthiwe kodwa ungaqali uthathe iy'mpahla yabona. Angithi igama lakho seli-clean manje yabona. Ilapho-ke uma usubuya-ke lapho-ke sekuzokhandwa-ke uma usubuya mase kuthiwa awufuni ni-million. Uma usuthi wena sekulula-ke naleziya zinto owawugcatshwa ngazo, wawugcatshela ukuthi uma ngabe kukhulunywa nawe ungaphikisi, ukuthi into abayikhulumayo uyizwe. Futhi-ke usuyayibona-ke nawe-ke i-practical yakhona isebenzile, nomuthi usetshenzisiwe, hhayi kancane, nomfundisi ukhona lana ulokhu exhumana nawe ethi kuhamba kanjani ngane yami, buya futhi uzosonta kuleli bandla. Hhayi nangampela ubone ukuthi hhayi yonke into bese uyabuza, uyalifuna imali yakho, sikwenzele imali njengempesheni yakho, awufuni yini impesheni yakho iphindaphindeke, noma uhambe uyotsheleka big loan sikwenze thina iphindaphindeke. Mhlawumbe kuthiwa hamba uyotsheleka u-200,000, vele isivulekile imigudu yakho. Bethi uma uthatha u-200,000 uzoyiphinda times 5 le mali le. Thina sizoyenza lapho ngoba it's a serious thing, sizotsho ukuthi ukuya kwenye indawo esingeke sikutshele yona. Kodwa-ke uma ungaletha nje ibethi hhayi into elula yazi ukuthini, vele uthathe impesheni usuneminyaka emingaka uthi hhayi ngina-25 years service, this and this, hhayi vele uthathe imali yempesheni. Uthi wena hhayi incane u-6 million, bethi thina sizokwenzela 30 million. Vele ubabonile laba bantu bakwenzela izinto zenzeka, uvele uyithathe impesheni. Angithi kuthiwa ungaxoxeli muntu, usuhanjiswa ngey'moto la, mhlawumbe khona enye osunikwe yona na ukuthi hhayi sebenzisa nayo imoto yabona, kodwa u-petrol uzoyifakela. Hhayi ubone nawe ukuthi hhayi cha izinto ziyenzeka ngampela. Hawu nangampela wenza imizamo yokuphuma i-early pension i-package, uthathe i-package, I mean uthathe i-package noma i-early retirement, uze nawo njengoba unjalo-ke lo 6 million lo kuwe ukuthi uyawu-transfer noma wenzani, kodwa bathanda uze nawo u-cash on hand. Awuze nawo njengoba unjalo bekutshele-ke ukuthi nawe-ke uzoba-ke no-30 million-ke kwenziwe onke amadili, kuhlangane kuxoxwe, kubone sekukhona nalaba abafundisi ababekuchazele lento, sekukhulunywa nendaba kaNkulunkulu, kukhulunywa yonke into.
hawu nangampela ubanike u6 million mase kuyahlukana. The day uhamba lapha babehleli khona lapho nabo behlakazeka kuhlukana kuphela yonke lomhlangano kukhathwa le mali yakho, kuyahanjwa kulahlwa ama-sim card, kufakwa amasha kuhlukana nalento kuyiwa kwenye indawo. Mangabe bebekuthola useThekwini sekuyiwa eGoli, uma bekuthola eGoli kuyamuva kuyiwa eThekwini, noma beyibuyelele ngakubo benza ama-passport abo beyihambele nale mali yabo. Wena usale kanjalo ulinde usabathe uthi uyafona, hhayi alisangeni ucingo akusenzeki lutho. Usabathe uyafona alisangeni ucingo akusenzeki lutho. Hhayi uqale uthuke manje usuyaqala ucabanga amaphoyisa, awukaze wacabanga awukwazi wacabangeke njalo ekuqaleni, usuqala uxoxela nabanye abantu sebeyakutshela abanye abantu kanjani ngoba kuhlale kushiwo nje ko-Facebook kwi-social media yonke le mikhonyovu uyenze kanjani into ekanje, ngoba ngathi babekubuza ukuthi uyithathelani eli-retirement awubatshela ukuthi ukhathele ukusebenza kade kwasusebenza. Angithi udidiswe yileya nto oyibonile, hawu kuphele kanjalo uphathwe i-stress ube nengcindezi bayithathile imali yakho. Yiyo-ke le mali ekuhlale kukhulunywa ngayo ukuthi ingene endlini iyashesha. Ingena kobani-ke le mali ishesha kubani futhi ingena endlini? Ingena kubona labana, hhayi kuwena. Wena you are a loser, bona they are a earner, they are an earner, bathola i-profit wena you get loss. And akekho umuntu ozokusiza, indaba yakho ayilandeleki ngisho ukuthi uyayikhuluma nephoyisa elifuna ukuma eduze kwakho lithi liyakusiza livele libone ukuthi alazi lizoqala ngaphi, ngoba kukhulunywa-ke kuthiwa imali esheshayo ayisheshi kuwena, ishesha kobani? Kubona. Sebekushayile kodwa ufundile futhi wagogoda une-masters, vele kuphele kanjalo ngempilo yakho uyiphathelwe i-stress. Usuyoyibonela ukuthi uphila kanjani nawe ngendlela oyophila ngayo kuze kufike iy'nsuku zakho zokushona, kwesinye isikhathi uze uphambanelwe umqondo. So-ke ngisho ukuthi-ke ngale video-ke ngizama-ke ukunixwayisa. Ngiyacabanga-ke ukuthi-ke uma usulalele lapha-ke ngingaze ngeqa amagula kanti sengidla amaningi sakini. Ngiyacabanga-ke ukuthi uma ngabe usulalele le video ngeke isenzeka le nto le kade ngikhuluma ngayo kuwena, le nto yendaba yemali esheshayo. Sekuyobe kuwukuthi uyiphosile nje ukuthanda kwakho, hhayi ngoba kukhona into ekhungulile. Siyabonga-ke, cela ningakhohlwa-ke ukusubscribe-a, nishere, ni-like. Thank you for your attention. Siyabonga kakhulu. Igama le-channel iKama V with Prince Bheka Umndeni kaZulu. Thank you.